Akho muntu so uthi wena uyovuma ukuthi wenzeni, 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 wenzeni. Uthi methi komunye nakomunye, kusho ukuthi uya kumuntu uyoqala phasi ukhuluma indaba yakho ukuthi uxabane kuphi noNkulunkulu, njengoba usukulesi lesi sigaba leso sokusona. Uma siqhutshekwa lapho futhi uyathola ukuthi kukhona isikhathi lapho umuntu esefile, bese kuba khona abantu abakhona emlindelweni wakhe. La kulabantu abakhona emlindelweni wakhe bazosho ububi abakugcine wena ukubona, kanti wena usuphendukile. Lokho kukunikeza amathize thize ebantwini abalele abalalele, ngoba abantu bazobeka ngokuthi umntwana kaNkulunkulu, bese kutholakala ukuthi umuntu wawumlimazile uthi, "Ah, uma ngabe engase aye, nami ngiyokuya ngoba ungishiye ngilimazile." Okubiza ukuthi mangabe kukhona lapho konakale khona phakathi komunye umuntu na nomunye umuntu, zivume izono bese uhamba uya kuloyo muntu olimazene naye. Hallelujah. Uhlale phansi naye, uxolise, uzendlale. Kodwa futhi uqaphele ukuthi ngesikhathi uyihlambulula noma uzivuma izono ozenzile kuloyo muntu, bona ububi bakho kuqala, ungaboni ububi kulo muntu okhuluma naye, ngoba bewenza kanjalo uzomqolisa futhi. Okufanele ukuthi wazi ukuthi ukalindela ukushawa noma inini ke uma wenza kanjalo. Kanti wena uma ubona ububi, ngoba usuwumntwana kaNkulunkulu osekhanyisile, osekwazi ukubona into embi, indaba yakho uzobona izophela imnandi. Usuzohamba ngokukhululeka ngisho emhlabeni. Uma ngabe kuwukuthi ushumayela ivangeli, ungalishumela noma kuphi. Kanti uma umuntu okhona umuntu ongakhulumisani naye, uzinciphisela umhlaba. So akukuhle-ke futhi lokhu ukuthi uhamba wena nje khona abantu abagogwesayo nobazibayo ubumntwana kaNkulunkulu. Ayi, ngizwa kahle, ngizwa kahle, Mamgumede. Kusho ukuthi ngezinye indlela awukwazi ukuthi ungathi umntwana kaNkulunkulu uhambe nesono ngaphakathi kuwena. Isono kufune kusivume, siyivume izono zethu omunye komunye. Yazi ngiyabheka la, Mamgumede, ukuthi ngamanye amazwi awukwazi ukuthi ungakhonza uNkulunkulu uphinde ukhonze uSathane ngesikhathi esisodwa. Akwenzeki. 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 Uma ukhonza uNkulunkulu ufanele wenze intando kaNkulunkulu, ube ngcwele ngokuba yena ungcwele. Eyi Nkosi yami, ngiyafisa ukuthi engathi abantu ingahlala, ngoba ukuthola omunye umuntu athi ngibusise uNkulunkulu, uthola ukuthi ngendlela agreedy ngayo unayo yonke into, yebo, kodwa nje ugreedy, wazi ukuthi yonke into ifanele ukuthi ibe eyakhe, ayishaya isifuba athi ubusise uNkulunkulu. Omunye uthola ukuthi unamagqubu, unenzondo, akaxoli, kodwa njalo lo muntu uye esontweni uyokhonza. Ngamanye amazwi lo muntu kusho ukuthi uvale namasango ezulu, ngoba abantu abangakholwa babuka yena bese bethi, "Hawu, ngingathi ngiyokwenzani esontweni kusakhona abantu abanje?" Uku-adda nje lapho, bhuti, kukhona abangcwele engeke ngihlangane nabo. Umuntu ayishaya isifuba athi, "Mina ngumntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe, ngithethelelwe izono." So uma ngabe sesixoxa, sesijula nokuthethelelwa kwakhe izono, sengimbuza ukuthi, "Kodwa-ke kona izono sewazivuma na?" Umzalwane avele angiphendula athi, "Hhayi, konke lokho kwenzeka automatically. Ngesikhathi nje ngivuma, ngiphakamisa isandla, ngithi nje ngiyamkhetha," ngoba abaningi bazi ukuthi bayamkhetha uJesu, kanti uJesu okhetha thina. Bese ethi umuntu, "Ngesikhathi ngimkhetha nje, ngiphakamisa isandla, yonke izono zami nje zisuke sezihlanziwe. Mina sekusele ukuthi nje ngiqhubeke nokuhamba endleleni enhle." Kodwa futhi othola ukuthi nakhona la endleleni kukhona zonke lezimo oyichazayo, bhuti, ukuthi kukhona umona, kukhona yonke leyo nto leyo oyichazayo endleleni. Kodwa umuntu athini, "Ngithethelelwe izono mina," kodwa engazange azame phambi komdali, abeke i-witness yakhe ukuthi, "Naku-ke sengiphambi kwakho, mdali, ngiyazihlambula, ngiyazivuma zonke izono zami engizenzile," ngoba izono aziqali ekutheni umuntu esemdala. Umamzanele ungifundise ukuthi isono siqala useyingane, kodwa lowo muntu lo usengazange asayivume zonke lezo zono, kodwa abe ezishaya isifuba ethi, "Mina ngumntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe, ngithethelelwe izono." Bathini? Bathi yonke loo nto yenzeka automatically. UJesu ngesikhathi nje sowumvumile nje usuthi uyinkosi nomsindisi wempilo yakho, izono zisuke seziphelile lapho. So ila cut off khona nje, sokuvela ipheji elisha. Okuwukuthi-ke ku-wrong lokho, kumele siyivume izono komunye nomunye. Haleluya. Uphinde futhi uhambe uyoxolisa kulabo owawukade ubonile, owawukade ubalimazile endleleni, ukuze kuphe. Okay, kusho ukuthi ukuze upheleliswe ekuthenini ube umntwana kaNkulunkulu, kufanele uzivume izono komunye ozoba i-witness yakho, ngoba uJesu usuke khona vele, okuyena osuke uzovuma phambi kwakhe izono. Lo osuke ekhona usuke eyi-witness kaJesu ukuthi ngempela ngempela uzivumile izono, wazisho zonke, ngoba noma ungazishongo zonke uyakusiza, ngoba usuke ukhuleka vele ukuthi ene ngicela ungikhulise, ungikhumbuze nesengiyikhohliwe. Kanjalo uyakukhuleka, usuke ukhuleka, uyakuhlambulula ngazo zonke lezo zono zakho lezo osuke usuyivumile, then bese uyapheleliswa-ke uba umntwana kaNkulunkulu. Kodwa usuvumile zonke, uyivume phakathi kwalowo osuke ekhona noJesu. Ekugcineni bese uyahamba uye kulabo osuke ubone ngempela, unlike mhlambe uma wakade ubulela umuntu wangaziwa ukuthi lo muntu ubulele ubani. Kumele uhambe uye emndenini, ukhosta ngisho ngabe kuthiwa uzoboshwa, kumele ukuthi ukuvumele lokho, ngoba ni uvuma izono zonke, ngisho ngabe kuthiwa zazicashe kanjani, asaziwa ukuthi nesasenziwa wena. Kumele leso sono uhambe uyozidalula ukuthi imina engenza ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi, eminyakeni eyishumi engaka ngenza ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi, ukuze leso sono leso sicishwe. Lithi iBhayibheli lami sifakwa olwandleni lokukhohlwa. So ke kufanele zonke izono zakho zithathwe ziyofakwa olwandle lokukhohlwa, bese uqala impilo entsha, njengoba ilisho izwi lithi uma sizivuma siyishiya, uthembekile ukusithethelela zona. So ke ngaleso simo ukuthi ene kufanele sizivume zonke, kumele ngempela siyivume zonke. Ungasho ukuthi ene kwenzeka automatically, ayikho into eyenzeka automatically kamdali. Konke kwenzeka ngokuthi sikwenze. Kusho ukuthi uMoya oNgcwele uyasikhumbuza le lezi ey'ndala. Usikhumbuza kahle kakhulu. Uma nje uzokhuleka umcele, uthi nje ngiyacela ukuthi Nkosi ungikhumbuze nesengiyikhohliwe, ziyavuka. Ngisho ngabe sowuzivumile lezo komunye, zibuye zivuke futhi emva kwesikhathi, ukhumbule ukuthi hawu, konje ngenza ukuthi. Kufanele futhi uthole umuntu ufike umtshele ukuthi ngenza ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi, uzivume njalo izono zakho, ngoba uthini uma sithi asinasono, simenza umqambi manga kwawuyena, neqiniso futhi alikho kithina. Amen. So ke kumele ngaso sonke isikhathi, usuku nosuku, kumele siyihlambulule phambi kwamdali, ngoba usidinga sibahle. Okunye ngifikela enhliziyweni ukuthi ngesikhathi uhamba mhlawumbe uyovuma isono sakho, noma ngabe kuthiwa usuneminyaka eyishumi, engathi ungaqala ukukhuleke, ulibeke udaba lakho uNkulunkulu ukuthi baba, ngicela ukuthi uhambe nami. Ube uyena ufika kuqala lapho la uyovuma khona isono, ufike vele wena yonke into seyilungile. Haleluya. Kuba njalo. Siyambonga. Impela baba. Baba Msiba, oh, ngiyaxolisa. Eselapho nje, ngizocela ukuletha ubufakazi obuphathekayo. Ngikhumbula ukuthi mina uJesu wathi angihambe ngiyophipha la ngikake khona, kukhona umama engangithe uyangithakatha, kodwa ngihambe ngifike ngimtshele, ngimtshele nekade ngicabanga enhliziyweni yami ngingazange ngize ngimtshele khona ukuthi nginjena nje mina, ngazi ukuthi ngibulawa uyena. Uma ngifika khona ngisaba kohlobo olumangalisayo, ngangesaba, hhayi indaba zokudlala, and kulukhulu ngempela ukutshela umuntu ukuthi wayekuthakatha noma uyakuthakatha, and uzomtshela futhi, hhayi indaba zokuthi uzothumela umuntu. Ke ngaleyo ndlela ngisho ukuthi ngiyamvumela uMongcwele ekhumbuza, angawuba nezono osongasazazi, uyakutshela. Ngikhumbula ukuthi khona isono engasiza ngo-1972, wabhala phansi, wabhala i-weather, wabhala yonke into engangiyigqokile nesizathu engangisenzela leso sono. 1972, ungikhumbuza manje ngo-1998, ngicabanga isono sa-72 ngabe ngisathe ngithi angikhumbuli, wathi nje khumbula. Ma ethi nje khumbula, kwenzeka ungakhumbuli. Waphinda wayiveza u-TV, ngaze washo ngisho isizathu engangisenzela leso sono. Lalo langa ngakaziphiki ukuthi ngwakahadebe, ngangisemncane vele ngaleso sikhathi, ngathi mina ngwakachonco. Ngathi mina ngangisho kanjalo. Wathi yena yena wawenziwa ukuthi wawulambile, ucabanga ukuthi uzokunikeza isinkwa ngoba udayisa isinkwa. Eish. Wawukade uphuma ukogaya ngalelo langa futhi wawume eduze kwesihlahla nje. Kusho ukuthi wangikhombisa yonke into. Kwakunomoya, ingubo engangigqokile isikotshi inoziphu ngaphambili. Yayiphephuka. Ngakhumbula futhi ngakhumbula ngempela ngalolu ukuthi ngangilambe kuney'nsukwana ngigcinile ukudla. Wathi nje khumbula into eyadala ukuthi wenze leso sono ukuthi wawufuna ukuthi akuphe isinkwa. Akazange azakunikeze leso sinkwa. Wajabulela nje ukuthi ngiwakachonco kwaphela kanjalo. Angasithola isinkwa. Zange ngisithole isinkwa sengiqambile amanga. Manje ngisho khona ukuthi ngempela ngempela umoya ongcwele mangabe ethi izono ziyavunywa. Ngempela sidinga singcwele. Angeke ngempela sibekele imisebenzi emihle phezu kwemisebenzi efileyo. Hayi ayikho into efana naleyo. Eyi, Ayikho into efana naleyo. Amafishane kusho ukuthi nje isono Isono nje isono. Asingeni ezulwini. Isono nje. Hayi lutho. Isono asingeni ezulwini. Udlala, udlala nje. Nokuncokola. Amanga. Nokuncokola nje. Ngisho ngabe kuthiwa umbhishobhi, ngisho ngabe kuthiwa umfundisi, ngisho ngabe kuthiwa umphathi wezwe, ngisho ngabe kuthiwa udumile umhlaba wonke, kodwa isono Isono. asingeni ezulwini. Haleluya. Baba Nsibande, angazi khona safuna ukusibekela kona. Ngifisa nje ukuthi nginezezele mhlawumbe ukuxhuma kahle indaba. Umama loqeda ukukhuluma uma ethi uma sizivuma sizishiya uyasithethelela. Kusho khona ukuthi uzivume ungasishiyi ayikho intethelelo. Bese ngibuya kwi CD yakhe umama uGumede le aqale ngaye, ngithemba ukuthi abanye benu sebeyitholile, uma bengayitholi bazoyithola. La kuyi-step sokuqala ukuvuma izono. Yena ngesikhathi eqala ehlangana nenkosi uJesu kwaba ngokokuqala kwaba ukuthi ambonise izono zakhe kusukela nenyanga ezulu naye. I-step sokuqala leso. Kusho ukuthi ngaphambi kokuba uye kumuntu ofuna ukuyobuyisana naye, makube usubonene nomntwana kaNkuluNkulu ozokukhulekisa wazisho zonke izono zakho. Uma futhi uzikhumbula i-step sokuqala nje, ngoba immediately uqeda ukusindiswa funeka wena ungahlukani ne-writing pad nepeni, ngoba umoya ongcwele ukukhumbuza isono emva kwesinye, isono emva kwesinye, impilo yakho yonke. Funeka uma ukhumbula ubhala phansi, ngoba usathane uhlakaniphile. Uma usuwasikhumbula ngeke uphinde usasikhumbula, umoya ongcwele usekukhumbuzile, uzosikhohlwa ukuthi awukuhambe kayini ebengikusho. Kufuneka wena ungahlukani nalezo zinto. Ukuthi izono-ke zisebenza kanjani sikuthola ku-Isaya 59. Isaya 59 uverse 1 uthi, bheka isandla sikaJehova asifinyeziwe ukuba singasindisi, nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa, kepha ububi benu obunahlukanisile noNkulunkulu nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukuba angezwa. Uzothola umzalwane ekhuleka efuna umkhuleko uphendulwe, kanti awuphendulwa ngoba udonga olumsithile phakathi kwakhe noNkulunkulu aludiliziwe. Into yokuqala, sindiswa, uhambe umvume phambi kwabantu ebandleni. Esesibili step, ukuvuma izono zakho ngazinye ngazinye, udilize udongo olukwahlukanisile noNkulunkulu. Indlebe yakhe ayinzima ukuthi ingezwe, kodwa ububi benu. Isandla sakhe asifinyeziwe ukuthi singasindisi, kodwa ububi benu. Bese kuzoba khona-ke le nkinga eyenziwa abazalwane. Abazalwane babhizi babhukuda esihogweni ngenxa yenkonzo yokungathetheleli. Uma uya kuMathewu 6 sifunda uvesi 14, ngokuba uma nithethelela abantu iziphambeko zabo, noYihlo wasezulwini uyakunithethelela nani. Kepha uma ningathetheleli abantu iziphambeko zabo, noYihlo akayikunithethelela iziphambeko zenu. Uvesi 12 masihlehla kancane, umkhuleko omkhulu wenkosi uthi usithethelele amacala ethu njengalokhu nathi sibathethelela abasona abanecala kithi. Kusho ukuthi siqala sizibopha sikhula sibancane, sishisa umkhuleko uthi, Nkosi ngithethelela amacala ami njengoba nami ngiyabathethelela. Kodwa usukhohliwe ukuthi wazibopha watshela inkosi ukuthi ayokuthethelela uma uthethelela. Njengoba ungathetheleli nje, unomakhelwane wakho ongamthethelele, uyadlala wena, ngoba phela awusoze uthethelele ngoba uthethelele. Hallelujah. Bese lithi ke la, njengoba sesifundile, uma nithethelela abantu iziphambeko zabo, noYihlo osezulwini yakunithethelela. Umfanekiso omuhle ke lapho odida abaningi ngingakayi kuwona. Uma ngivuma izono zami manje ngiqeda, emva sengisindisiwe, bese ngidlula ngone komunye umuntu noma umzalwane wami angone bese ngingamthetheleli, uyazi ukuthi ziyobuya lezi zono othethelelwe zona na? Kanjani? Uma uya kuMathewu 18 uverse 23, inkosi uqobo ithi, inkosi uJesu wathi, umbuso wezulu uyofaniswa nenkosi eyayithanda ukubalisa iy'nceku zayo. Kunenceku eyayikade ikweleta le nkosi. Le nceku yeza kuyo le nkosi. Uma ifika kule nkosi, yathi inkosi, ngenxa yokuthi isikweletu sakho sikhulu, ufuna ngidayise ngawe, umndeni wakho nangami nonke. Yazikhalela yacela uxolo. Ithe uma isixolelwe le nceku, yahamba. Uma iphuma yathola omunye oyikweleta imali encane kabi. Yalwa naye yambopha yamfaka etilongweni. Yezwa le nkosi ukuthi hayi bo, lo muntu ebengimxolela usefike wayeka ukuxolela umuntu enomfaka etilongweni, yathi makabizwe. Uma ebizwa sithola-ke lapho-ke njengoba ngithe uMateyu 18 sithola kuvesi 34. Kuvesi 34 uthi inkosi yayo yathukuthela yayinikela kubaphathi betilongo ize ikhokhe lonke icala layo. Kanjalo naye uBaba osezulwini uyakwenza kini uma ningathetheleli ngezinhliziyo zenu kube yilowo naloyo umfowabo. Kusho ukuthi noma ngingathethelelwa manje ngiqede, uma kuzoba nomuntu kanti sengizokufa engingamthetheleli, zibuya zonke leziya zono ngoba angithethelele. Inkonzo yokuthethelela uNkulunkulu uyayifuna. Number 1 uyasindiswa, number 2 udiliza udonga uvuma izono zakho, number 3 usuya kulaba bantu obonile uyobuyisana nabo bese uphila impilo yokuthethelela abanye abantu, ngoba ungawuthetheleli ziyobuya izono zakho othethelelwe zona. Amen. Haleluya. Hey, siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ngendlela eyisimangaliso. Kusho ukuthi uma ngingabuza nje okunye, uma ngingumzalwane bese umuntu engenza into embi, nginalo yini ilungelo lokuthi ngoba uyena ongonile wangenza into embi ngingamxoleli, noma sengoze ngilinde yena ukuthi azabuye ukuthi ke axolise ngoba ngoniwe uyena, noma kufanele kube yimina engizithobayo ngibe isibonelo esihle kuyena ngokuthi ngize kuyena ngiyithobe sibuyisane ukuze abone uthando lukaNkulunkulu kumina, uyabo? So abanye baye bathi hayi ungonile lo, ngeke ngisamxolela ngoba uyena ongonile. Sinalo yini singabantwana baNkulunkulu ukwenza lokho? Baba Dlamini, sinalo ilungelo ukuze ngikwazi ukuphila. Ake siqale la. Uma kunomuntu engimthuthelele, angikwazi ukwenza utho. Noma ngabe uyapheka, uthi uthi uyapheka abuye isithombe sakhe, uthi uyashanela abuye, uthi namagama uhlezi emqondweni wakho akayikhokhi irent ngoba uthukuthele. Kufanele ukudlulise lokho. Uthi umuntu uma ekona kulimala umoya wakho, wena hamba uye kuye uyoxolisa kuye kone yena, ukuze number 1 kudlule kuwe umxolele. Number 2 indlela omtshela ngayo ukuthi kufanele axolise, ngoba phambi kaNkulunkulu mayema uyothi uNkulunkulu uyamkhumbula efika usibanibani kuwe exolisa, uyazi ukuthi wayengonile, ngangimthuma ngoba ngifuna ukubona ukuthi wena wonile, ngifuna ukuxolisa, kodwa still awubonanga ukuthi wena owonile. Ngakho-ke kufanele wonile awonile, uma kukhona into ekuphethe kabi hamba ubuyisane nalowo muntu, uxoxe naye, umtshele, ukudlulise, uxolise, uNkulunkulu akuthethelele. Haleluya. Sakhuluma nje lapho baba Mnandi, ngiyajabula kakhulu. Ngikhumbula ukuthi mina uNkulunkulu efika kimi umyeni wami engekho, wathi angimxolele engakabuyi. Ekubeni wengixoshele ukuthi ngiqomile, ngiqoma uJesu phakathi womzi wakwaGumede, kanti bona wazithopha, wazithopha, wazithopha. Angangokuba ngathi uma ngisho ngithi inkosi sengimxolele, wathi awukakamxoleli. Mina ngisho ukuthi ngimxolele ngahle eqinisweni. Wathi awukakamxoleli. Wathi ngathi inkosi ngimxolele. Kuthe ngelinye ilanga nje ngihamba ngiphethe lona izwi iBhayibheli lami ngihamba, ngambona esekude, wabuya ngempela futhi ngempela. Ngabona ngalelo langa ukuthi ngempela uNkulunkulu usuke ekhuluma into ekhona ephilayo uma ngabe ekutshela ukuthi into awukakayenzi, phezu kokuba wena uzitshela ukuthi usuyenzile kuyona. Ngifakazisa lapho babekhuluma khona. Kwaze kwafika isikhathi-ke ngempela lapho esho khona ukuthi ma-ke manje umxolele. Wasethi lunga-ke ulungiselele ngokuba usezobuya. Kusho ukuthi njengoba esho nje ngempela ngiyafakazisa kakhulu ukuthi uma ngabe ngempela umuntu ekonile, Musubheka wena ukuthi ukonile. Wena hamba uye koxolisa kuyena. Ngesikhathi uxolisa kuyena uzobe usuyamtshela ukuthi ungene kulesi simo sokuthi aze akwenze kanje ngenxa yokuthi wena oqale ukuthi aphumele kuleso simo. Ngaleyo mzuzu ngamanye amazwi umnikeza isithombe sokuthi kufanele azibone yena ukuthi wenzeni kuwe. Kodwa wena umkhombisa ngokwenza ngokuthi kube wena owehlela ngezansi. Noma ngangakuxoleli kodwa unembeza uzomnikeza ukuphumula ngoba uzosho kahle ukuthi yazi kodwa mina engimonile. Uma esenza kanje yena kimina akazi ukuthola ukuphumula. Noma engeke aze akutshele. Nje kuzozenzekela kuyena. Ngaleyo ndlela futhi ufunda ukuthi eish ukukholwa makunje ngiyakuthanda. Senginamahloni mina manje. Uyayibona leyo nto ngoba sekuze kwenza wena kuqala kuyo. Into nje eyenzakalayo leyo. Mase sekubuya ke sekuziwa ekuthaneni ke useyafunda yena. Uzobe sazi kahle ukuthi kufanele nami ngize ngenze njengoba ngabona kwezubani. Ngakuthanda nakuba kubuhlungu. Ngalo ndlela uyasiza kanti uyafunda njengoba ubaba usebande seshilo ethi uNkulunkulu unjani uvezela wena isithombe sokuthi kuyaxolelwa ukuze nawe uxolelwe. Angathi umuntu uma efika kuwena ekusho ngenhlamba enkulu nawe usubuyisela ngenkulu inhlamba le. Ufana ukuthi uthi nawe. Eish. Muthi nawe uthi ukuthini Phumela? Usho inhlamba efanayo. Ya usho ukuthi ngisibuko sakho. Ngibona into ngibona into kuwena. Yazi sekugcwaliseka izwi likaNkulunkulu lapha kuMateyu 5 verse 16 lapho uNkulunkulu ethi kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuba babone imisebenzi yenu emihle badumise uyihlo osezulwini. Njengoba usakhuluma kanje ma uNkulunkulu umbulela inye ivesi la usawuyena uMatthew 5 masuka ku verse 43 uthi ithi inkosi uJesu nizwile kwathiwa wothanda umakhelwane wakho uzonde isitha sakho, kepha mina ngithi kini thandani izitha zenu, nibabusise abaniqalekisayo, nibaphathe kahle abanizondayo, nibakhulekele abanizingelayo, ukuba nibe ngabantwana bakayihlo osezulwini, ngokuba yena uphumisa ilanga lakhe phezu kwababi nabahle, anise imvula yakhe, anise imvula phezu kwabalungileyo nabangalungile. Ngokuba uma nithanda abanithandayo, ninamvuzo muni na? Abenzi njalo nabathelisi na? Usasho kanjalo nje kufika noma kufika ukukhumbula ngizibona ngikuleso simo njengangisona leso sikhathi uNkulunkulu engikhombisa lokho. Kusho ukuthi wangikhombisa ke nje uNkulunkulu ephambi kwami mina ngiphambi kwakhe. Ekhuluma ngalo leli lizwi okhuluma ngalo manje. Ngase ngithi mina kuye uma ngabe usho kanjalo Nkosi uthi asithande omakhelwane bethu njengoba sizithanda thina. Uma ngabe ukuthi njengoba phela mina ngihamba kangaka ngiye ungikhiphe endaweni engiyijwayele ngiqhamukele endaweni lapho ngingaziwa khona ngiwabezizwe khona bese ngihlangane nomuntu wakhona angilimazi emoyeni. Usho ukuthini uma usho kanje ukuthi angithande lolu hlobo lomuntu kuba vele akusiyena owendawo yami, mina ngisuke ngihambile ngaze ngafika endaweni yakhe. Wayesengikhombisa emhlabeni. Uma engikhombisa emhlabeni bonke abantu bayanyakaza bayadlulana, umhlaba nje obungaka nje awuve umncane kuNkulunkulu. Awuve umuncane. Wathi angithi uyabona, ngathi mina yebo ngiyabona. Wathi kuphi ke kini la? Ngathi angikwazi ukubona. Wathi he umuntu nje ophila phasi komthunzi welanga umakhelwane wakho noma ngabe imuphi. Ngoba nje ndawonye emhlabeni nonke. Noma ngabe imuphi umakhelwane wakho. So uma ngabe ukuthi wena kukhona umuntu ozomgwegwesa uzinciphisela umhlaba. Eish. Mamzanele, uma nga ungasiletha ekuqondeni njena lana mangithanda ukubuza ukuthi uNkulunkulu uthini ngabesifazane, indlela umuntu wesifazane okumele abukeke ngayo. Izwi likaNkulunkulu lingasithatha lisibeke yiphi masifuna ukuthola ukuqonda nokwazi ngalokho kumuntu olangazelela ukufinyelela ekuphileni okuphakade enze intando kaNkulunkulu njengalokhu uNkulunkulu efuna. Okay. Ngicela ke sivuleke izwi kuDeuteronomy 22 verse 5 bese sizwa kahle ukuthi uNkulunkulu uthini yena ngokwakhe, ngoba uma ngase ngiphendule ngokusho kwami ngizothi ngoba kusho mina, bese siyachazelana ke. Verse 22. Okay. So sorry, chapter 22 verse 5. Deuteronomy besikhuluma ngayo. Kusho ukuthi la ifundeka kanje, isihloko sithi ngokusiza. Uvesi 5. Owesifazane makangagqoki okwendoda. Oh, lalani. Owesifazane. Owesifazane makangagqoki okwendoda. Kusho ukuthi indoda iyagqoka. Qhubeka ke sizwe ukuthi owesifazane wenze njani kanti. Nendoda mayingembathi ingubo yowesifazane. Okay, indoda mayingembathi, owesifazane uyembatha. Afihle ubunqunu. Kodwa indoda enjani? Iyagqoka. Makukuthi nithi kukhona amabhuluku abesifazane, adizayinelwa abesifazane, wembatheni ningawagqoki. Ningagqoki. Amen. Ey, ey, ey. Uthi wena qhubeka. Ngokuba yilowo nalowo okwenza lokho uyisinengiso kuJehova uNkulunkulu wakho. Umuntu ogqokayo ebefanele ambathe uyisinengiso phambi kaNkulunkulu. Okufanele ukuthi ukwazi ukuthi nje uma uhamba phansi komthunzi welanga ugqoke ibhlukwe noma ngabe uthi elabesifazane, kodwa uligqokile uhamba phansi komthunzi welanga uxabene noNkulunkulu, uyisinengiso phambi kaNkulunkulu. Cabanga uhamba phansi komthunzi welanga uyisinengiso phambi kaNkulunkulu ukuthi uphephe kangakanani esitheni sokuphila kwakho. Ey Nkosi yami. Qaphelani. Qaphelani, qaphelani. Siyem uyisiyembatha thina besifazane. Owesifazane uyembatha. Owesilisa uyagqoka. Nje kokujwayelekile sivele sike sizwe sithi kubonakala umuntu wesifazane mhlawumbe kunento ethizane engalibile kahle. Kuthiwe hayibo awembethe. Noma kanjani umuntu wesifazane njalo uyaziphumputha azilungise. Kodwa uma bekuwukuthi kwehla uziphu kwesilisa bayasho kuthiwa awugqokile. Wenze njani? Ulungisa lapho ebona khona ukuthi kufanele ngabe ugqokile khona. Ngakho-ke kufanele njani sazi ukuthi uma ngabe ukuthi-ke khona wesifazane akambathwa, akaqhamuke nje ekhanda agqoke amabhulukwe uma kuwukuthi khona wesifazane, angaphumi ngezansi njengowesilisa. Oh, kusho ukuthi ibhulukwe aligqokwa nje, aligqokwa umuntu wesifazane ibhulukwe, ligqokwa umuntu wesilisa. Nowesifazane futhi akavu, owesilisa futhi akavumeli ukuthi agqokwe ayimbathe impahla yomuntu wesifazane. Kusinengiso phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu wakha abantu ababili, wakha umuntu wesilisa, wakha umuntu wesifazane. Akubanga khona umuntu ophakathi nendawo. Futhi izimpahla ezidizayinela umuntu wesifazane noma ezibekelwe umuntu wesifazane zilotshiwe. Uzokuthola la kubani ku-Isaya, uzokuthola futhi ngale kuTimotheo wokuqala chapter 2, lapho uzothola khona ukuthi umuntu wesifazane kufanele agqoke kanjani, nalapho futhi wesifazane nje yonke into uNkulunkulu wayenza uyenze nje yawasobala. Nokho uJesu uyakhuluma ke lapha kubani kuMark, uMark, uMark 12 verse 24, lapho uthini? Ngicela sifunde lapho uJesu eveza khona ukuthi umuntu kuyadabukisa ngoba kufanele ukuthi ngabe uyazi, kodwa ngenxa yokuthi unjani akaqondi. Funda sizwe ukuthi uthini Mark 12 12 verse 24. 24 uthi isihloko ukuvuka kwabafileyo. uJesu wathi kubo, angithi nidukile ngenxa yokuba ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu na? Amen. Kusho ukuthi ngempela umuntu udukile ngenxa yokuthi amandla kaNkulunkulu engawazi. Ngoba siyafunda njalo, uma ufunda funda phela kubani ngithi lapha la kukhulunywa khona ubani uTimotheo wesibili. Ngicela sifunde futhi khona uTimotheo wesibili lapho kukhulunywa khona ngokuthi nifunda njalo kodwa nifinyelele ekulazini iqiniso. Zonke lezo ndawo uNkulunkulu unjani ukulobile konke lokho esiphambana nakho phansi komthunzi welanga. Siwaphethe kodwa amaBhayibheli ethu akhuluma ngezinto uNkulunkulu azifunayo nezinto angazifuni. Sitholakala senza izinto lezi uNkulunkulu angazifuni, sibe siwaphethe amaBhayibheli uNkulunkulu achazela kuwona. Yingakho nje esho ukuthi sidukile, kuyadabukisa ukuthi sidukile ngoba sifunda njalo kodwa sifinyelele ekulazini iqiniso. Aphinde lapho kuyadabukisa ngoba yini na? Lala kuMark lathi siqeda ukufunda khona uthi asiyazi imibhala, siqonde imibhala. Kusho ukuthi iyafundwa, iyaziwa, kodwa siyiqondi. Namandla kaNkulunkulu. Namandla kaNkulunkulu akuye futhi asinjani? Asiwazi. Ngenxa yokuthi asiqondi, kodwa siyafunda. Sisho amavesi, siyawacula nje, siwasuka la koGenesis sofika esambulweni, kodwa siyenzi into eshiwo yizwi likaNkulunkulu ngenxa yokuthi asiqondi amandla la. Asinjani futhi sifunda njalo kodwa sifinyelele kulazini iqiniso. Libe likhona la kodwa sifinyelele kulazini. Siyadabukisa nokho, kodwa siyambonga uNkulunkulu ngoba usuvezele lokhu, sisekulokhu kuphila. Siyambonga uNkulunkulu. Ozosifundela Mpumela. KuThimotheo uThimothi wesibili chapter ngicela sibheke u-4. Uma kancane nje ungadina, sukuzolunga ukuthi uyathola uvesi 6 16 wakhona. Ofundeka kanje, isihloko sithi ukubambelela esifundisweni esilungileyo. Ukubambelela, ukubambelela. Umuntu uma ngabe ebambelela, ubambelela esifundisweni uNkulunkulu athini, athi silungileyo. Kusho ukuthi okulungile okumele kwenziwe ngoba kulungile. Wayesethini? U-16, yonke imibhalo iphefemulelwe nguNkulunkulu. Sorry ke nana, sifunda funda lapha phezulu ku-7. Sorry ke, xolisa, u-7, u-16, yonke imibhalo. Okay, kulungile, qala lapho, qala lapho, kulungile. 16. Yonke imibhalo Yonke imibhalo iphefumulelwe uNkulunkulu. Yonke imibhalo iphefumulelwe, yonke imibhalo. Kusho ukuthi njengoba kuthiwa yonke imibhalo, kusuka kuGenesis kuze kufike esambulweni, kunjani? Kuphefumulelwe. Kunje njani? Kulungeleni? Ilungele ukufundisa. Kulungele ukufundisa le mbhalo, kusuka ngala kuze kufika ngala. Nokusola. Nokusola. Uma ngabe kukuthi khona into engingayiboni kahle kuwena, kufanele ngithathe iBhayibheli ngilivule bese sibonisana lapho, ngingakutshela okuthandwa yimina, ngoba ngizokhuluma ngokubatshwa kwenhliziyo yami bese ngiyakulimaza. Nokuqondisa. Nokuqondisa. Kusho ukuthi ulapho ulungisa umuntu ovele ohambayo, uqhubeka nani nokumqinisa endleleni akuyo ma kuwukuthi yinhle. Qhubeka. Nokuyala ekulungeni. Nokuyala ekulungeni. Kusho ukuthi uqhubeka kanjalo ngoziyalo njengoba sizo